ehleli kaJesu abingeleli babumfundisi abashumayeli babumvangeli egameni lenkosi omama abashumayeli nomama bavangeli ngiyabingelela egameni likaJesu ngiyabingelela bathandekayo nasenqabeni lenkosi ekhona egameni likaJesu baba wethu uNzuza nomama uNzuza omama befundisi bami ngiyabingelela umama uNzuza abazalwane intombi yangakithi yezintombi zase-newspaper ebranchini yase-newspaper othongathi egameni lenkosi ngiyamazi kakhulu naye uyangazi egameni likaJesu ngiyathokoza mangimbona ekhona phakathi kwethu ezovakashela kaSibari noma ikasisi wakhe egameni lenkosi ngiyabingelela abazalwane bathandeka ukubingelela nje nonke Sunday school abasha egameni lenkosi noDokhasi omuhle ngiyabingelela bazalwane ngidlulisa ukubonga umama wethu uSihlalo uthi asibonge kakhulu iminikelo yenu bazalwane nababungaza babamnandi bajabula badlulisa ukubonga okukhulu uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi nangemali yethu bazalwane ya Dokhasi siyabonga kakhulu bazalwane kukho konke enikunikelayo bazalwane umnikelo esuke niyiphosa sisuke siyowenza umsebenzi kaNkulunkulu eFaskendeni kubikiwe ke kushiwo usikhwama wethu uvezile lapha eFaskendeni ukuthi esenzeni ngemali kaDokhasi sithembile bazalwane imbhede ngoba sengiyasho ngoba beningekho abaningi beningaphumelelanga sithembile imbhede yomama bethu asebahanjelwa obaba omama befundisi abayeni babo sebesenkosini nomama bavangeli banendlu eyakhiwa iwona futhi uDokhasi leyo ndlu leyo inama bedrooms inane dining oma bethu bafike bahlale barelaxe inanama shower inama toilets bahlala nje bakhululeke abalokho bephuma baphuma ngoba beyenkonzweni ayibonge inkosi imisebenzi yenu bazalwane sifakile ke imbhede ke khona sithenge imbhede emisha ewunani imali yenu bazalwane enikhiphayo siya report ukuthi senzani ngayo egameni lenkosi yethu Jesu indlu manje inanamakhethini nje indlu nje enhle bazalwane siyazama silosenza kancane asithanda ukuthi bahlale endaweni engekho right siyabonga kakhulu bazalwane iminikelo yenu ngiyabika ke bazalwane ukuthi imemezelo zethu zimi kanje unobhala usesishilo esinye sazo kodwa ngiyagcizelela ukuthi kulesinye lethu laleli viki siya sonke kaCabashi kubo kaPhilani bazalwane siya sonke siyisekethe ungahlali ekhaya ungenzi lutho mawungasebenzi asibonaneni bazalwane kaCabashi siyobonisa uthando nendunduzo noma ungasashongo lutho mawukhona nje ebonile uMamCabashi lokho kuyamduduza sikhona ke bazalwane kwaCabashi ngolesine lolu esiya kulona okunye bazalwane inkonzo yethu yamazoni iSouth yethu bazalwane siya eJubilee ngomhla ka-26 bazalwane siya ngomhla ka-26 eJubilee ayibonga inkosi siya eJubilee ngomhla ka-26 ngiyagcizelela abazalwane sophinde sigcizelele emabranchini ukuthi siya eJubilee sonke bazalwane siphelele siye kogida siyoxhasa abazalwane sithi malihambe ivangeli ngiyabonga kakhulu amen siyabonga mfundisi bazalwane ngicela ukuxolisa lapha ubaba uNtombela
bekade simemezela ukuthi usesibhedlela. Sesiyambona nambe eqhamuka ngemfundo. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga abazalwane nangu-ke siyabonga uNkulunkulu umthintile udischarge khona izolo futhi ungene waphinde wadischarge futhi siyabonga. Amen. Lana-ke bazalwane kunomzalwane oyinikele la eGood Hope uMancwane. Kuzofika isikhathi simsukumise bese kuthi othisha baka Sunday School umeme uyacela ukuthi i-registration office sivuliwe sebengeza ke no 400 labo besivumelwano. Abantwana abazobusiswa uAmile kanye noAnelisiwe Shandu abasemkhasi. Siyabonga kakhulu. Ngicela mhlawumbe ikhwaya mayikhona sinalana futhi. Ungikhona ikhwaya khona. Yabe. Ayabe. All right. Okay, ngilungile. I can be understand mina bazalwane. Sibuye fast ngedini. Yabona nje nespeed sikhathele asihlangananga futhi ubucubu. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga ke bazalwane sizosukuma sonke sibinge inyawo. Sihlabelele umhlabelo bese siyathandaza. Ngegama lika Jesu. Jesu mhlengi Ekuseni egameni lika Jesu. Siyabonga kubamvangeli wethu wayibamba zonke imemezelo. Ngiyabingelela abazalwane ekuseni ebandleni lonke. Kubaba nomama esihlezi nabo. Abashumayeli bala ekhaya. Nomama bakhona. Bonke nomama befundisi. uNkulunkulu asibusise ngabo esihlezi nabo. Malibonge igama lenkosi.
Siyabingelela ubona bonke abazalwane intombi nezinsizwa egameni lika Jesu kuDocas wonke kwisibaya sonke. Awusanibona sibaya esihle. Hallelujah. Awunafuma ngesoprano nje. Nganganizwa sanibona egameni lika Jesu waseNazareth. Yes. Wesabeka. Siyabonga baba umfundisi okhona phakathi kwethu nomama egameni lika Jesu. Siyakubingelela baba ibandla lakaMakhutha linayo inhlanhla yokuvakashelwa isibusiso malibonga igama lenkosi. Abazalwane siyambonga uNkulunkulu siqale kahle nokho siyambonga uNkulunkulu sambe kahle siyaphila uNkulunkulu sigcinile malibonga igama lenkosi. Usathana kade efuna ukwenza uyakwenza. Usathane la kade efuna ukudubula khona udubulile kuthini kodwa siyaphila. Hallelujah. Asiphiki ukuthi usathane udubulile kodwa emva kweinhlamvu zikaSathane siyaphila. Hallelujah. Siyaqhubeka ngeke siqedwe ukuthi usathane wenzane empilweni zethu. Ngeke sivume ukuhlehla azathi uPaul thina sibona abokuhlehla. Noma kungenzakalana sibona abokwenze njani bazalwane. Abokuhlehla asihlehli asiye emuva. Malibonga igama lenkosi. Siyofela inyaweni zikaKristu la sofela khona. Malibonga igama lenkosi uJesu. Siyabonga uNkulunkulu ohambe nathi namlonyaka. Sesiqala unyaka omushane wamagospel. Hallelujah. Bekade siyovala unyaka ngoJuly sesiqala omusha. uNkulunkulu anibusise uJuly wethu uJanuary. uJanuary wethu uJuly okay ngiyebeke kanjalo. Ngiyayizwa inibazalwane ukuthi sizoqala unyaka kade senza ama-financial reports senza yonke into siyovala eFasketeni. Ngibonga imthandazo yenu bazalwane. Udonga lavele lanyuka eFasketeni sihlezi siyakhona within 1 week lanyuka udonga nemali yavele yaqhamuka sakhipha yonke imali sakudonga kwabuyiselwa yonke into egameni lenkosi. Nabuye futhi ababekhona babona imali yeshekele nemali enisinika yona sidiliza olunye maqedwa nje. Hallelujah. Siyaphambili ngoba ibandla lisinakile ngayo yonke into. Siyabonga abazalwane egameni lika Jesu. Imthandazo yenu niqhubeke nilithandazela ibandla. Niqhubeke nilithandazela ibandla. Imisebenzi eyenziwa uNkulunkulu ngaphakathi ebandleni iyamangalisa ngenxa yemthandazo yenu. Thina abazalwane niyazi sithi masibuka sithi asinandaba nako konke okunye. Ngoba uNkulunkulu akalukuyisanga udonga. Ukhona abazalwane. Wafa abazalwane vele waluyisa nje kahle udonga ungekho muntu. Ngisho security labona udonga ukuthi niyawo. Lasuka endlini yamagadi labaleka layo malapha. Labuka udonga laqhuma lawa. Akhona oyedwa umuntu owatholwa nayitshe. Hallelujah. uNkulunkulu wethu hayi sihloniphile. Siyayibabaza le. Wasekade uzumhlangano we-anointing. Hayi suka madoda. Kwenza umhlangano wogogo. Iteam yethu ibikhuluma ngogogo. Ihlukanisa ugobo lobizo. Manibonga igama lika Jesu. Ukuthi usathane nje usaba kangaka noma ephonsa izinto uyiphonse godola ngenxa yogogo. Futhi noma seyiphonsile siyakwazi ukudlula ngenxa yogogo. Hallelujah. Siphuma la kuthiwa khona umuntu akaphumi. Sidlula la kuthiwa khona umuntu akadluli. Kodwa egameni lika Jesu siyadlula. Hallelujah. Mnandi ukhonza yena yedwa
Ngihlezi ngisho kubazalwane ngithi hey bazalwane kumnandi ukukhonza uNkulunkulu futhi ungesabi ukuthi ngimi la angilekelelwa yilutho igazi lika Jesu kuphela. Hallelujah. Akho lutho olungilekelelayo igazi lika Jesu kuphela. Makuthiwa ukhona yini umuntu omaziyo ophila ngoNkulunkulu yedwa? Hayi ngufakazi. Nebandla alakhiwa nangamafutha. Alakhiwa nangeyigubhu. Hallelujah. Angani wanibonile yini ukuthi sibiyile la kuhle kabi? Asibiyi ngeyigubhu. Hallelujah. Ngibonile kusazoripotwa ngibonile ukuthi ucingo omvukile. Yabona ukuvuka kocingo kusho ukuvuka kwezinto zangaphakathi. Ikhempi iyaqina. Sanibonani bazalwane. Noma sasile sasesithile sasesithile kwaze kwamnandi ukusebenza nabazalwane abanombono. Othi uma ubeka umbono bona bawuthathe bawenze ube ngcono. Bawumodify bawenze ube njani bazalwane? Ube ngcono. Ngithi uNkulunkulu amadoda anginikeze wona engisebenza nawo nabesifazane ayu bazalwane angaze ngiyibone into enje. Angaze ngiyibone kuyasebenzeka nabazalwane. Kuningi. Yabo njengoba simlana nje i-coat yase lapha so faka i-roof lapha so vele singene sifake lapha dlungwane so ifaka shaw 1 week lapha eqeda. Manibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu bazalwane uyasebenza nalana abazalwane badiniwe. Mase nibuya ngesidlo khona into oyibone yobintshe egatsheni lala. Khona into benoyibona kuyasetshenzwa. Khona abantu sengizobiza abantwana ngibusise nginikeze ngoba siphize. Khona abantu ababalekela ama-assignment kaNkulunkulu. uNkulunkulu ba-asayinile ukuthi abenze izinto ezithize. Kodwa bayabaleka. Abazenza izinto uNkulunkulu aba-asayine zona ukuthi abazenze. Babhizi banaka abantu ababakhombayo ukuthi uzothi uzenza ngcono. Hallelujah. Bazalwane kumnandi abazalwane mawusubabona sebenza ama-assignment, ama-appointment abawanikezwe uNkulunkulu wabanikeza ama-project, spiritual projects. Yileyo nto eyenzekayo ukuthi obunjengamanje. We are taking another level. uNkulunkulu anibusise. Sanibonani siqale ngabantwana abazobusiswa beze ngaphambili. Yebo. Amile anelisiwe. Yebo. Abashandi mkhazi. Bazalwane uAmile no Anelisiwe. Hayi lamagama ethu lawo. Lawa amagama manje aqala ngokamisi. Namagama ethu oJabulani, Ombongiseni, Ozungeza umuzi kayise. Uyabona ndoda. Ojabulile. Manje kufanele aphiwe yabona Amile abona ngeleli Amile Anelisiwe anethiswa. Yes. Wabalizwa leligama. Wena uzolokusala ingane yakho uloku uyibiza uthi igama layo Khabanga. Asasebenza igama. Ukubiza igama engane yakho ngokuthi uKhabanga. Izingane kahle. Ayingane manje. Beke lento yakho yokuKhabanga. Kambe ngani uthi usagila sami. Hallelujah. Yabona manje ufuna kunika igama ozodinga umthandazo noma sithandaze kahle. Singathandazi nje kambe ngane kahle. Uthi igama lakhe umona uyekeni. Wesabe umuntu akakambe ngane athi igama lakhe umona uyekeni. Konje lo muntu lo akafanele ukuba nengane. Awufundele. Bazalwane indaba yengane
ngikhuluma ngoba ngikhuluma ngiqinise la ngithi umuntu angayilethi ingane kanti izomhlula ukuyiphatha ngikhuluma iqinise kona abantu abasha bamanje abanandaba ovele bathi bazozala ngobukhona ubaba noma you must realize ukuthi ingane fanele ikhuliswe ubaba kabantu ikhuliswe ugogo kabantu asona ikhuliswe uma wakhe kube yiphutha ukuthi ikhuliswa gogo. Hallelujah. Amen. Uvele uzela sikusize sikuthandazele uvele uqhabe mengabe sifikile ingane thatha responsibility mayisifike noma ifike ngephutha noma ngabe ifike kahle kodwa thatha bazalwane thatha responsibility awukwazi ingane ukuyishifta ingane yakho mengasungubuze nami akho ngane ekhuliswa umama eyami bengikhulisela mina ngiyibambe kanje ngomqala la imisi ibheda ngisho ngishaya embhedeni ngikhulisela mina uyibuze qinishe bamba masekhala kakhulu Jumse uyesabe ingane fanele uyikhulise usenamandla ogogo bayathanda ukunisiza banikhulisela ingane kodwa abasenawo amandla sebazoyiyeka nje ingane noma ibheda bazoyiyeka ngoba umntana wakhe sekubhlungu kanti ingane fanele ikhuliswe wena uyibaphela ingane le uyibambe wena noma ugogo yakhulisela uhlala uphathi ibambela uthi uyincinzi uyisikhala kanjani futhi Kulisa umntwana ngendlela ekuyakuba ngeyakhe. khulisa umntwana ngendlela ekuyoba eyakhe Kuyakuthi lapho esekhulile noma esekhulile angasuki kuyo. nje kuyona khulisa umntwana ngendlela ekuyothi noma esekhulile kodwa angasuki kuyona ngoba indlela enjalo ayitholakali ngokuthi please itholakala ngokuthi ingane mayi-wrong ingane ibeshani mayi-right uyitshele ukuthi u-right uyiprotecte futhi malibonge igama lenkosi ingane le iyavikela ingane iyanakekela malibonge igama lenkosi ngaye ngahleka-ke mamshali lapha ekhaya ingane ethi yokuqala mayikhala ngangiziba ngilala njengelina ngathi ngiyeza umuntu omunye laphana ekamereni seyakhala sebekhala bobabili ngabantaya ngivele ngiyithathe ngavele ngavuka nami ngayithatha manje iyakhala ingane wayithola nayo seyakhala ngabona yana ngabe ngithi ngibobile ngilela ngivuke ngasengivuka njalo sengivuka-ke mayikhala ngiyithathe mayelele kumina ila ngoba yekani ukuthi ingane mayikhala ucabanga ukuthi i-responsibility kamama ngokuthi uyavuka kuyavuka wonke umuntu vuka wonke umuntu malibonge igama likaJesu kwenzeka njani bazalwane vuka wonke umuntu kuyasetshenzwa vuka la ukhulisa ingane thulisa ingane wesabe nawe ugogo uvuke ulekelele sizothini ngoba manje ayithi ukhona nawe lengalweleke vuka ulekelele wesabela alithi mina ukuthi abantu abenze njengami ngithi mina ngayikhethela ukuthi ezami ingane zikhuliswa uba ulakhonto ngifuna ukuyifaka futhi kuzona zingabi soft ukuthi ngoba kwakhona yonke into ingakhona ingane ithambile ithi yavuka khona ushisi khona isipho noma ikhala ithulile kwesinye isikhathi nje ushisi ungabi khona hayi ukuthi iyokhalela uma wakho malibonge igama lenkosi ikhalele wena uyise anelisiwe ngicela ibandla libe ngeenyawo khulisa umntwana ngendlela ekuyobe yakhe eyothi noma esekhulile angasuki kuyona amen wazi ngomfundisi
Vanessa, siyabusisa ngegama emagameni amathathu elikayisele elendodana nelikamoya ongcwele. Egameni likayisele Jesu bazalwane abakhethi inkosi wabiza mase siqedile khulekela umndeni wakagcabashe wabugcabashe uhambile emhlabeni ubaba uKhele ubaba omncane ubaba uGcabashe malibonke igama lenkosi baba kaPhilani senze konke bazalwane simhambelile ekhaya samhambela ibhedlela sahamba naye yonke indlela siwa naye sivuka before sihambe siye Faskedel Sunday sahamba saye esibhedlela sayomkhulekela ebusuku masibuya sayizwa impi silosiza ukuthi hayi iyashisa wenziwe yonke into adrainwa amanzi kuyena kodwa isikhathi azange sivume noko konke okutholakele akubanga khona isikhathi sokuthi kucutshungule kwenziwe ubizwe inkosi uhambile emhlabeni zolo siyile khona sayoduduza kuyahanjwa bazalwane yikho sila isikhathi sakho mase sifikile nesami isikhathi mase sifikile akekho ongadlula emkhawulweni haleluya siyakhona ke siyaduduza kusukela kusasa ubabdubu seshilo ukuthi kuzongenwa kanjani Saturday okufuna umngcwabo la sambeni siphelezele umzalwane wethu egameni lika Jesu sizoyezwini lenkosi bazalwane ngicela nimeke ubaba uzosipha izwi lenkosi niyazi bazalwane uBible class sibanga nawo saze sangena kamnandi egameni lenkosi soqhubeka nawo next week sizoyezwini lenkosi ubaba umzuza siqede lapho esidlweni senkosi kuningi esizokwenza namhlanje nabasha abacela ithuba sikwenze konke egameni lenkosi uJesu ngicela esimeni ngenyawo amen ayibonge inkosi ngiyabingelela kakhulu egameni elihle lenkosi yethu Jesu baba umfundisi uNgcobo amen ophinde bese ofisini likasihlalo phezulu benomama egameni elihle lenkosi Jesu ngibingelela mama amen baba umvangeli obaba Shumani bonke omama bakwabo umama wethu mama omdala umama umboni bingelela abagcwele mama umfundisi uNdwalane egameni elihle lenkosi yethu Jesu omama bonke abakhulu mama wasekhaya izintombi ezinsizwa abantwana Nkosi mayibusise thokozile kakhulu umoya wami sengibala iminyaka impela ngagcina kwamakhutha Inkosi mayibe nani siyadibana nabafowethu la eminyango ukhulu ubuhlobo bakhe woJesu ekuhlukanisa nomndeni wakho akwaphela ubuhlobo nje obumile obuthengqa Inkosi mayibusise uzoma nihlangana uthi nansi lento Jesu
kodwa kudadewenu nomfowenu enizalwa naye ayenzeki lento. Ayibonge inkosi ukuthola kubazalwane. Ngakhumbula into engayixoxa emndenini engizalwa kuwona. Ngawutshela umndeni ngathi uma kwenzeka kufika isikhathi ukuthi ngiyathula, ngathi anokukhululeka khona abantu abayoqhamuka engabazi, abayoqala umsebenzi phansi beze beyophetha. Amen. Imvamisa baqoka njengami nje njengoba nisuke nikubona niqokile. Lempilo abayiphilayo baphila lempilo engiphilayo. Inkosi mayibusise thula kubazalwane. Ngiyabonga kakhulu-ke baba umfundisi uNcobo ukufika ekhaya egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Nginento engijwayele ukuthi njalo kulokhu ngiyigcizelela ngithi obhuti bethu abadala laba. Amen. Ebusheni bebesikhulisa kwaze kwafika lesi sikhathi. Ayibonge inkosi. Inkosi mayibusise. Into engimazi ngayo kakhulu uyathanda ukusiza umuntu. Ayibonge inkosi. Uthe ngixakekile ngonyaka ophelile ngihamba ngeinyawo nomama bengisetuzuma. Amen. Sifelwa imoto sabathe siyikhanda ikhandeki. Inkosi mayibusise. Ngamthinta ngamtshela ngathi ngixakekile kanje. Loso sikhathi bese ngathi ngikhulume nalokho namagaraji lawadayisayo. Wathi kulungile ngizozabanikeza inamba yami. Amen. Ayibonge inkosi. Kwabo mzukuzuku ngathi umuzwa ayibuyela kumina wathi ibhenki lakho lingifonelile kanje. Wathi kodwa ngikhulumile nabo ngalolu hlobo kanje. Ayibonge inkosi. Kugcinene nje izinto ubona ukuthi kunzima, sihamba ngama-Uber siye esontweni. Amen. Okunye sihambe ngamatekisi. Badlula abazali baneyimoto phela shuyi basiphakamisela isandla. Haleluya. Ayibonge inkosi. Loso sikhathi ngijuluke emanzi kade ngishumayela nesho ethi limanzi. Inkosi mayibusise. Into zonke makuthiwa ziyakhethwa. Yabona yokushumana ngake ngikhethe. Cishe mhlawumbe ngisesesikoleni ngake ngibamba amatoho ngenze ngisho meselandi ngenze yonke into makuthiwa ngathini sinamaholide. Angizange kodwa ngahlangana nohlobo nje lomsebenzi. Amen. Ayibonge inkosi. Usuku onolihle bathi. Ngihamba nabo amadodakazana. Ungaboni. Amen. Awubahleli kude. Abasondele futhi baze bababone. Wozani zukono. Into beyikhule ngokuthandaza. iRazer ayikho emsebenzini wami. Abazawuliwe nje. Amen. Ayibonge inkosi. Ngabonge ibonake lapho. Amen. Nginento encane ngifuna ukuyisho. Uyacabanga ukuphuma uyohlala entabeni ushiye ingane engane ekhaya. Uma kuthiwa kwenza i-homework siyenza ngo-WhatsApp. Bathi bese esikoleni bafunda nezingane ezizothi iphuma esikoleni ziya kubaba nomama. Bona bayaphuma bayohlala no-auntie ngoba noma wabo akahlali nabo. Ngizama ukuveza lo msebenzi lesibona ukuthi inhloboni yomsebenzi. Futhi ngakulunga mama lichithanga igazi lakho kulo msebenzi. Uma kukhulunywa ngento ethiwa ubizo noma ungakuvusa ebusuku sengakuchazela ukuthi yini ubizo. Ngilwazi kahle ngilutshele umuntu. Amen. Ukuthula kubazalwane. Ngithela namhlanje lapho esamethro khonza. Ngaxoxa nobaba izolo wathi awuthi usakulungile woze ekhaya. Ayibonge inkosi. Amen. Bese kumnandi-ke namhlanje bahamba nobaba bagibela imoto. Ayibonge inkosi. Amen. Baphula bangihamba nge-double cab nansi ngoba wayesebenza ila yona. Unkulunkulu Nkosi. Eka-2024. Amen. Ngangayicabanga uNkulunkulu wanginikeza yona iy'tshatsha brand new. Kanti uNkulunkulu uyangihlelela ukuthi mina ngiyakwazi ukupholisa ameva ovumileyo izwi lakho. Ayibonge inkosi. Amen. Ungawabheka kakhulu ameva la. Kodwa qikelela into eyodwa ukuthi inkosi yona ikhona. Abekho abayonqoba kutanaswa. Kodwa wonke
abavumileyo elithi izwi lakhe bazibuka zikude kuthiwa bayithakazela bevumile ukuthi bangafokazi beyihambe emhlabeni kodwa bazange bayibamba ngesandla. Lento ifuna umuntu ovumileyo nje kuphela. Awu sanibonani, ayibonge inkosi ukuthula kwezalwane. Uma umbulisa siyayazi lento nikuyona, sesiyayizwa manje imjuju yayo ukuthi kanti lento inje yuhlobo nje. Ayibonge inkosi, uhlukane nonkosikazi kuphela inyanga nixhumana ocingweni kuphela. Nala ukhona hayi ukuthi kumnandi khona izinto zakhona nakhona. Ayibonge inkosi. Thola ngisazokubingelela abazalwane. Ngamakhutha la isekhaya la. Bengijwayele kakhulu egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ukuthula kubazalwane. Ngiyacela singene ezweni lenkosi. Sithatha amaGalatia 2 ivesi ka-16. Akanje unothando yena ngiyacela sifundeni uzophinda cike inkosi ungibambele uMateyu 5 ivesi ka-20. Yeah. Galatians 2 verse 16. Kundeka kanje. Kepha lokhu sazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho kuphela ngokukholwa uKristu Jesu. Nathi sakholwa nguKristu uJesu kuba silungisiswe ngokukholwa nguKristu ungeke umsebenzi yomthetho ngokuba ngemisebenzi yomthetho anikulungisiswa. Itarget yesitha njengamanje kule nkathi ngathi nesikuyona. Isitha sitarget ukulunga emntwini. Lokhu kulunga okukhulunywa ngakho ilokho kuthiwa esilungwini righteousness. Amen. Mawubuka isikhathi namhlanje akanandaba uSathane noma uyakhonza noma uyakholwa noma kwenzakalani. Utarget into yodwa ukuthi kulungile yini phambi kwakhe. Yona target yesitha kuphela qha. Why ndedala ukuthi uSathane atargetelena? Uyazi ukuthi isikhathi sokubuya kwenkosi sesiseduzana. Amen. Number 2, mawubuka phakathi kwebandla, ibandla ligijima lingabuki ukuthi kugijimene ngigijimayo kulungile ukulunga engikezwe khona. Amen. Ayibonge inkosi. Angithi uSathane ngenkathi kade exoshwe ezulwini. Wathola ukuthi uSathane uNkulunkulu kuzinkosi ngaki zintathu. uSathane waclaima naye iziqu engaki ezintathu. That's why mawufunda isambulo ngithi isambulo 13 verse 18 kahle kahle ayibonge inkosi. Kuthiwa onengqondo akabale isibalo sani sesilo. Inkosi mayimbusise. Ayibonge inkosi. Wasekuthiwa u6 wokuqala. Wathi u6 wesibili. Wathi u6 wesithathu. Inkosi mayimbusise. Angithi lenkosi lithi mayebuwe emhlaba. Ngoba ulahliwe uSathane khona walahlelwa ukuthi khona emhlabeni sanibonani. Ayibonge inkosi. Ukuthula mabe nani. Kukhona into abayichazayo kwama-intelligence athi ngesikhathi kade lahlwa esiphezulu kuthiwa khona isihlalo asitshontshayo ehla naso kwazohlala naso. Leso sihlalo sasiclaima ubuNkulunkulu naye ethi uNkulunkulu. Sanibonani bakwethu. Ukuthula mabe nani. uSathane uNkulunkulu esimkhonzayo njengoba enguNkulunkulu uyise. Isiqu sokuqala sikaSathane kuthiwa uDraco. Amen. Ngapha sibe nendodana uKristu Jesu. Inkosi mayimbusise.
ngale esayidini lobumnyama kukhona isilo the beast ayibonga inkosi ngapha sibe nomoya ongcwele okuyisiqu sokugcina okuyisona esobamba ibandla sinyuka nalo ngapha kukhona umqhofotho wamanga ukana amanga ukuthi angakanani emhlabeni lamanga enzi ayisibanga hlasela ibandla ngoba ngeke kuphela lamanga engaqedanga ibandla kufanele angene phakathi kwabandla qede lona. Amen. Ayibonga inkosi. Iphindela ke nceke inkosi umfundele. Verse 16. Kepha lokhu sazi ukuthi umuntu akalungisisiswa ngemisebenzi yomthetho kuphela ngokukholwa ngoKristu Jesu. Nathi sakholwa ngoKristu uJesu kuba silungisiswe ngokukholwa. Yebo. uKristu ungeke ngemisebenzi yomthetho ngokuba ngemisebenzi yomthetho akuyikulungisiswa nyama. 5 verse 20 Matthew. Matthew 5 verse 20. Ngokuba ngithi uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nowabafarisi anisoze nangena embusweni wezulu. Awukwenda nceke inkosi engathi maliphinda. Ngifuna ulizwe kahle. Ngoba number 2 before ufunde. Ayibonga inkosi. uJesu lokhuluma lamazwi wakhuluma abafundi bakhe. Mayingafika uJesu ufika vele ibandla khona ehleli. Sithi likhonza uNkulunkulu. Sithi nalo lilungile ayibonga inkosi. Uyasuka uJesu ngoba babelindele. Ukuthi uJesu mayifika uzojoyina into abayiyo. uJesu wangajoyina into abayiyona. Waqala ibandla phansi. Uma seliqalile wathi ukulunga kwenu uma kungadluli kwababhali nabafarisi wathi umbuso kaNkulunkulu ngeke uzengene bona. Ayibonga inkosi. Yini ngecela ukuthi le nto asho lento uJesu inkosi bayibusise ukuthula indlela abadaleke ngayo nabazaleka ngayo. Kuthiwa bazalwa ngencatho obumnyama umhlaba ugcwele ubumnyama. Wembethe ubumnyama wazala abafarisi wazala ababhali. Ayibonga inkosi ukuthula kwabazalwane wazala laba bantu basebenza. Inkosi mayibusise ukuthula kwabazalwane basebemake basebeyahlala belinda ukufika kwenkosi uJesu. Inkosi mayibusise kuthi uZakhariya mayithandaza ngolunye usuku bayikhuleka wakhuleka uZakhariya kuthiwa waphuma phakathi kwesikhulumusi. Ayibonga inkosi kwakhuluma izwi kuthiwa leli izwi liyaqala ukufika enkathini ehembe kade kumnyama. Inkosi mayibusise lathi leli izwi uzothola indodana uyiqambe igama uthi uJohane. Ayibonga inkosi ukuthula kwabazalwane. Amen. Kuthiwa ngolunye usuku kuhlangana uma kaJohane kanye noma kaJesu kwakhona into enyakaza ngapha yaphinde yenyakaza lento nangapha. Ayibonga inkosi. Kuthiwa bathuka bobabili bathi inhlobo leyo kubingelelana. Inkosi mayibusise sanibonani bantwele ukuthula makwenani bathi inhlobonile kanti kuhlangana amadoda azanayo bayazana ngoba inkosi bayizofika kuba khona obikezela ukwehla kwenkosi. Ayibonga inkosi ukuthula kwabazalwane. Uyamazi uJohane ngoba masingambiza ngegama singathi ukulunga lokho kufikile kodwa kwasezulwini. Ayibonga inkosi ukulunga kodwa kwasezulwini kuzobehlula ukulunga bethobe kukhona. Yebo funda ncike inkosi. Ngokuba ngithi kini uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabafarisi Yebo. anisoze nangena embusweni wezulu. Thandaza. Nokho isekelo esinamandla nesiqinileyo sikaThixo simile singoPawulaso lokuthi inkosi uJesu iyabafa bangakayo nokuthi yilowo nalowo ophathelele igama udadile engalungeli ngokuba endlini enkulu lesisekelo sayo ekuyena sihlukeni zica khona
ezebumba mashiye siyabhidlika ubimfuna isuke netha ezenhlabathi nazo siyabhidlika oya oyingcwele khona ezemithi somandla nazo siyasha ngoba lemfihlo shisa ngisho itaputapa oya oyingcwele kodwa khona ezegolide esafa emlilweni khona ezesiliva esasumlilo khona ihloniphekayo khona engahloniphekiyo kaKristu lakho liyasefa usisa umkhonto wakho qobe ngamalanga bomlilo kuthi yonke imimoya engcolile ethumba kwacisha iy'nceku zakho abangcwele bakho ingaphaletaangcwele siyabonga siyabusiseka siyakuzwa ukhona kwakho qhubeka khulume nathi usilungisisise emphefumulweni usihlanze emoyeni phinde usihlanze emzimbeni sibe liphumela imnandi yebo sibe njalo uJesu uphilayo. Yabona into ebuhlungu njengokushumayela indaba isishunyayelwe kuwe. Ayibonge Inkosi. Ngabe ngathi uthi uyakuthi uzama ukuyishumana uma nohluleke. Ngoba isiqedwe kubani? Isiqedwe kuwena. Amen. Ayibonge Inkosi. Hallelujah. Ingxabano enkulu ekhona phakathi kwamandla. Ingxabano ukulunga. Kanye nokulunga futhi. Mighty God. Uzonisa umuntu kamoya. Yes. Ayibonge Inkosi. Amen. Ukuthula bazalwane. Amen. Ethi lengxabano ayiqali namhlanje kudala. Ngangizwa kabazalwane ngikhuluma ngemandla kaJesu. Yes. Nothi kaFinel Gospel Church. Hayi faith mission hayi asanda khona. Ukuthula bazalwane. Ayibonge Inkosi. Ukuthula mabona. Uyabona mawuze ufuna umuntu ekhulungile enkosini. Wazokutshela mayithi kufakazi ukukhona izinto ezinyathelayo. Because sifuna ukumkhipha kwi-mission yokulunga. Kodwa ngithi nina nilungileyo uqiniselani. Ningabe nisahlehla. Inkosi mayinibusise. Ngoba inhloso yezinto zifuna ukukhipha kwi-mission yokulunga. Inkosi mayinibusise. Ukuthula bazalwane. Hallelujah. Bonke bazohlwithwa. Uma sekuthiwa sebeyahlwithwa akulokubheka ukuthi ubesonta kuphi. Yes, Lord. Kodwa kuyobheka ukulunga nje. Ulungile lo. Ukulunga kwenu ungakudlula kwabaphansi abaFarisi. Yes, Lord. Kodwa ngithi mawuphuma la ngiphuma nalento. Inkosi mayinibusise. Ukuthula bazalwane. Ekulunge nakujulungwa njengoDusa. Ekulunge nakho umsebenzi omkhulu enziwayo. Kodwa kuphela kuyaqoqwa inyawo. Uqoqwe ulimo. Uqoqwe ukwenza. Uqoqwe ukunyathela. Uqoqwe ngisho izinto ezinto enhlizweni. Ukulunga ayibonge Inkosi. Ukuthula bazalwane. Inkosi mayinibusise. Ukuthula mabenani. Noma le ncwadi ingayazi ukuthi kuphi lapho kwesambulo. Kuthiwa kodwa bathembisiwe ukuthi khona imikhenga abayonikezwa yona. Kodwa bagcinile ukulunga bababuya imishini yokulunga. Bathi izinto noma zikhona kodwa sisome kulungile. Ngesizathu sokuthi yena ulungile. Glory to Jesus. Mighty God. Hallelujah. Awubaba abaThesalonika 2. Winged word. Okay. AmaThesalonika 2 Yeah. isahluko vele futhi sona sesibili. Yeah. Ivesi bese kuba yilo futhi lesibili. Okay. Almighty Jesus. Thessalonica wesibili chapter 2. Wathi ngikhulumela ligama ungakafundi nciko. Yeah. Yes, Lord. Ayibonge Inkosi. Okay. Ukuthula bazalwane. Winged word. Baphuthume uyayizwa le ndaba ethi usuke indoda emhlabeni phansi iyanyuka iyaphezulu yakuNkulunkulu. Winged word. Mayifika kuyena ifika ithi awulalela wena uNkulunkulu uJoba akakhonza. Yeah. Uthi uNkulunkulu uJoba uyakhonza. Yeah. Ngathi uNkulunkulu uyakubuza ukuthi uxakwe yini Sathane. Uthi khona into emzungezile. Noma nginesifiso sokungena kuyena ngingeneke. Inkosi mayinibusise. Ukuthula ulungile. Yes. Ulungile. Hayi
Ayibonge inkosi. Usethi ke kulungile uNkulunkulu ngizowususa umlilo. Usethi mthinte kodwa uphefumula ungazekani ungawuthini. Khona amazwi angibusisayo. Mayehla uNkulunkulu ngasekugcineni. Usethi uNkulunkulu akekho onjengayo. Kalenkathi uNkulunkulu esondalo. Hayi ukuthi emhlabeni amakholwa akekho khona. Kodwa uzopha akekho njengayo. Hey, kodwa ngithi mina nawe. Hey, noma singaziwe emhlabeni. Yes, Lord. Amen. Nasemasontweni ngisho singaziwe. Kodwa iphimbo lakhe malizothi akekho nje. Jesus. Amen. Uthula kwazalwa. Madoda kaNkulunkulu asikaze sizothola uJobe. Wayekwazi ukushumana njengoba uzajuluka bemanzi. Asikaze sizothola wayithandazela abantu beguquka inyoka ibheke phezulu. Kodwa wayilondolozile wagcina ukulunga. Hey. Awusambonani. Ayibonge inkosi. Ukuthula kwazalwa. Noma wayengaziwanga phakathi kwebandla nabantu aphakathi kwabo. Kodwa izulu lalimazi yena ukuthi ulungile. Lalimazi yena ukuthi ulungile. Lalimazi ukuthi ulungile. Lalimazi ukuthi ulungile. The last fight yokugcina lokhu umhlaba usugonqa. Usathane ulwa nokulunga. Amajiko okugcina lawo ibandla seliyahamba. Kodwa impalo nayo usathane. Uthi bonke abamkhonzayo abangalungi. Abenze lento baba umfundisi. Abathi uyini ucamouflage. Abenze lento abathi wembatha isikhumba sakhe. Semvu. Kade ngaphakathi kanjani? Ngibuke emzalwane ngicela umbuke emonti ngifanelekile ngisho umbuke. Ukuthi wena unomona musubheka phansi ngibuke. Ayibonge inkosi. Uyabona ngifanelekile. Futhi uyabona ngendlela ngifaneleke ngayo. Nezono ngazidla kalula kabi. Ngoba umuntu ofanelekile izono sidla kanjani? Kalula ecashe ngobumvi ukuthi uyini uyimvu. Kanti ngaphakathi kunjani mkhulu ubonakalo kuye. Inkosi mayimosisi. Ukuthula kwazalwane. Isitha njengamanje. Sibambathisile ngaphandle. Kodwa ingaphakathi liqedile. Yebo sembethe ngaphandle. Kodwa ngaphakathi. Liphelile imandla ngaphakathi. Intake ngakuyiswi ngaphakathi elahlekile. Almighty God. Hayi mina noma sengafa nginje sengilungile. Ayibonge inkosi. Fundela nceke inkosi mfundele. 2:2. Yabo. ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi. Lalela ke nceke inkosi. Amithi walibona igama ulifunde lapha eqaleni elithi ningasheshi ninyakaziswe kubukhona engqondweni. Ayibonge inkosi. Mana ke wethu. Angithi emzimbeni womuntu uwonke kanje sekuzohlala phansi bazalwane. Isango lesitha linye iqodo. Ayibonge inkosi. Ukuthula abazalwane. Ukuthula makwelana. Benazi ukuthi uyakwazi umzalwane ukuhlala phansi kanti uthi kusekwenzela ukucabanga inonto sibengaphandle. Ngoba usathana ke yabantu abakhuluma khona izwayo lento la ngaphakathi. Inkosi usathana athatha iqodo. Kanti ke kade yathatha iqondo endihambe ngibukela imuhle ngihleli kahle ngathi ngilalela inkonzo. Kanti kubhujiwe ngoba isango lesitha iqondo. Umusathane enkonzo kuhlasela ukhalo akangena okhalweni ungena engqondweni kodwa inhloso ukhalo noma ezobhidliza umshado kuba njalo noma ezobhidliza umndeni noma ezobhidliza ibandla. Ayibonge inkosi. Ukuthula kubazalwane. Angithi thina sithi ubaba umfundisi uNgcobo ngoba sila kodwa ngoba sezulwini ubizwa ngengilosi yakamakhutha. Ngiyayithinta kakhulu lona. Inkosi mayingibusise.
ngokwethu ukuthi thina sithi umfundisi ubani Ntobo ayibonge inkosi kodwa ngokwasezulwini kuthiwa ingilosi yakuphi khona yangamakhutha and asikho isibusiso sehlela phezu kwebandla singahlulanga la ingakho kuyangiphoqa ukuthi mina mangikholwa ubaba umfundisi uNgcobo noma ngabe kuthiwa ngimthandi kodwa ngenze kahle ngekade ngenza kahle khona izinto engiyifunayo hayi kuyena kodwa ngaye ngoba sisokwehla ngaye amen ayibonge inkosi ukuthula abazalwane inkosi bayibusise yebo hayi yena kodwa ngaye haleluya akwenithi bacela uma sishiya oh we saw hallelujah ayicela ukushumana thina abangazi baphinde kufike oh hallelujah amen ayibonge inkosi thula kubazalwane ngithinta leceke inkosi wehle nalo ndawo Ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yethu. engqondweni Ningethuswi noma ngomoya. ningathuswa umoya Noma ngezwi. noma ngezwi Noma ngencwadi ngokungathi ivela kithi. yebo Sengathi usuku lukaKristu selufikile. lalalani-ke ithemba sezulu ayibonge inkosi ukuthula amabengane ama-systems uNkulunkulu ahlukanisa umhlaba ngawo mathathu isystem yokuqala siyayazi ukuthi umhlaba uqale wakhontrolwa ngamakhosi kanye ney'nduna ayibonge inkosi bekhontrola igodi bekhontrola izwe inkosi bayimosisi yahamba le system yaphelelwa manje yasika yashona phansi kwaqhamuka isystem number 2 ebizwa kuthiwa idemocracy intando yeningi ayibonge inkosi njengamanje isystem yeyimeya yamakhansela yayo yonke into ayibonge inkosi and njengamanje ama-scientists nawo siyayibona ukuthi iyasika ishona phansi khona isystem awunumber 3 yokugcina ebizwa kuthiwa i-religion iyona ezogoqa umhlaba ayibonge inkosi thola abazalwane abafundi bephepha bazokuvumela thola umama mdala umama nkosi bangosisi kade kwi-teaching almost about 30 noma 35 years aphunyelwe zimali kuba mamiliyoni bonkosi qhamuka insizwa yaseNigeria iqhobe njengambi kanje ayisiphathanga isibhamu ayizange zimkhombe ngamese ayizange zimlise impotozile nje wahanjelwa na umyeni akasenayo izotshela isandla sesisitshela sina 65 uthi muhle okungabangiso la ayibonge inkosi ukuthula kubazalwane kuyothi kubonakala emva kwesikhashanyana kuthiwa lokho kukhipha imali engango-4 million wonke ubalekile uwelele phesheya akazange zamenze lutho uze ngokulunga bamtshela ukuthi muhle ayibonge inkosi ukuthula kubazalwane uyabona njengamanje abasabanjwa inkunzi ngokuthi bashawe ngokhiye kuthiwa bazobanjwa kanje inkosi mayinkosisi sekukhanyuka nezinto kuhleba kahle kanti khona izinto ezothathwa kubaleka nazo ngoba vele isystem esebenzayo ukulunga njengamanje nawe baleka ulokhu uthanda ukusizwa ubanela lo ngisizayo waphe isambulo mhlale phansi isambulo 6 Glory to Jesus. bazophana ukulunga kuyingozi ngoba kukhona ukulunga kodwa khona ukulunga kuyingozi Sathane afuna ukuwina ngalo izwi lobe ibandla kaNkulunkulu egcinene Yeah. funda lenceke inkosi mhlale phansi Sambulo 6 verse 12. 6 verse 1 Verse 1. Ngase ngibona lapho iwulu livula olunye uphawu lwezimpawu eziyisikhombisa. yebo Ngezwa esinye sezidwala ezine sisho ngezwi lokuduma sithi woza.
yena bheka nanto ihashe elimhlophe nohlezi phezu kwalo ephethe umtsalo wanikwa umqhele waphuma engonqobayo noya kunqoba Nale ihashi elinjani? elimhlophe Ayezwakala ba. Iyazwakala. Mhlawumbe masingayichaza mafushane sekuhlala phansi bazalwane. Mhlawumbe neyimpahla mangathiwa ziyachazwa kuthiwa wayeyigqokile. Yeah. Inesiqiniseko zokuthi zazimhlophe. yeah Ngisho isicathulo sigqokile sinjani? Amen. amen Nesuka emhlophe. Umuzi mhlawumbe aqhamuka kuwona na unjani? Ngaphandle nangaphakathi. Ayibonge inkosi. Hleze mhlawumbe nempahla ephakathi njani? Lo mbala uphethe righteousness, yeah uphethe the peace. yeah Uyawazi uSathane. Uphethe ukulunga, uphethe ukuthula. Kahle bakudube izinto ezintshontshiwe lezi. Ukuze kuyontshontsha abantu abamkhonzayo. Kuqale kwakuntshontshiwe lezi zinto. Ukuze kube nendlela ukuthi kutholakala abantu abanjani abamkhonzayo. Ngoba ukuba bevela ethena mina nguSathane, akekho bezomamukela. Ayibonge inkosi. Ukuthula bazalwane. Ngifuna ukukutshela namhlanje noma uyayithanda noma uyithandi lento. Ozomntshontsha uzoqhamuka ephethe ukulunga. Ukuze abulale ukulunga. Thatha lento kangcwele. Ukuthula bazalwane. Ayibonge inkosi. Ukuthula mabengane. Amen. Yeka qhamuke eyinto ongesiyona. Kodwa uzophatha ini ukulunga. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Amen. Ukuze azontshontsha abalungileyo. Oh yes, Jesus. Siphakame sime ngezinyawo zethu. Engathi wonke umuntu bengathi inkosi ngifundisa ukulunga. Not ukuthi akukho kukhona ukulunga. Ukulunga mase kufikile. Kukwenza bakudube ucontrol ikhala lakho ngokulunga. Mighty Jesus. Kufanele babumfundisa amakhayetha ahlala ingelosi. Ibatha lasesulwini lizohlala. Oh, hallelujah. Leli ikhaya abanikazi balo. Noma ngabe thobadelelekile phakathi komphakathi. Mighty Jesus. Kodwa phambi kwenkosi balungile. Amen. Awuyidla ngishawa isikhathi. Mighty Jesus. Hey, ngishawa isikhathi. Khona indaba lapha kuluke ekhuluma ngobani ekhuluma ngoZakhariya. yes It wayengasoleki. yes He was painless yeah and elungile. yeah Hey, Mosiam Jesus. Noma phakathi kwesizwe sakubo yes wayedelelekile. Kodwa izulu lalimvumela. Bapha balungile namhlanje. Abazobe kulungile kwenkosi. Glory, hallelujah. Jesus, hallelujah. Kodwa ngenzeka nabe khona namhlanje mina uthi inkosi ngiphela kokulunga. Ngithandaza nami isizathu sakhe. Oh, hallelujah. Nkulunkulu akubusise mhlawumbe khona nomunye. Mighty God bless you. Nkulunkulu akubusise. Hallelujah. Amen. Siphakamisele nje kanjalo. Mighty Jesus. Kuthiwa babumfundisi labazali sikhuluma ngabo. Yes, Lord. Kuthiwa ezulwini ingelosi ziyayibona imqhele. Kuthiwa noma ziyihalela zikwazi ukuyithinta. Yes. Kuthiwa kukhona abantu abaphansi abashiswa ukushisa kwezwe. Kuyabashisa. Yes, Lord. Amen. Yibe kuthiwa bayohlala esifubeni senkosi uma befika. Hey, Kuthiwa inyembezi zabo zonke bayithulula. mighty God. Bese inkosi yamagona. Praise the name. Kuthiwa baqobele ezweni nasemhlabeni. Bagcina ukulunga
Bathina ukulunga. Simise kanjalo isandla sakho. Khona nombonga uthi Nkosi ngiphe lokho kulunga. Isimangaliso khona amandla enkazimula azoba sibekela. Azoma phezu kwabo. Ngicela nizele ngaphambili ngifuna ukuthandazela. Nami ngifuna ukubeka isandla sami phezu kwamakhandela. Egameni lika Jesu Kristu. Mighty God. Wonderful Savior. Egameni lamandla. Yabona umuntu mayikholwa ayikho into eningi edingakala emntwini. Wena ukholwayo nje lunga kube khona kuyeke konke lokho okunye. Kodwa manje ulunge phambi kwenkosi. Bayakwenza izinhlaka zasegospel ehlaza ejuluka. Oh, hallelujah. Mhlawumbe babizele khona ukujuluka. Kodwa wena lunga. Oh, yes. Uxabene nomakhelwane uzonda naye. Abanye bazonda, abanye bathuka, abanye hayi siyathethelela masilungile. Kodwa masilungile siyathethelela. Ngoba silulunga. Silulunga. Hallelujah. Siyathethelela. Yes, Lord. Praise the name of Jesus. Mayiphuma inkonzo namhlanje ubuya kumngane wakho lojwayele ukumxhawula. Khona lo hlele eduze kwakho oqala ukumbona namhlanje. Awubuye kuyena umbuzo impilo. Fika umbambe ngesandla. Ibandla kaNkulunkulu selahluka namaqembu ngaphakathi. Lo uzona nalo nalo uzona nalo nalo uzona lo azona nalo kodwa bazokisipha futhi ndawona. Uyiwaphi la kiwa khona? Ukuphi la kiwa khona? Kwani uzungazwani naye kwakuyisono sina singako wasenza. Yini ngakana kwazi ukuxazululeka. Osekulungeni. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Jesus. Mighty God. Amen. Amen. Ngicela ukuyisho le mfundisi Silvana. Yes, Jesus. Isibusiso sinamehlo. Uma sithandaza asekho isibusiso singaqalanga babudube sashona inhliziyo esizokwehlela phezu kwayo. Oh, yes. Mighty Jesus. Baningi sebethandaze becela izinto okungenzeki. Kanti inhliziyo ayilungile yonakele. Ngifuna ukuthandaza nomuntu othi ngicela ukulunga. Phakamisisa sakho. Wena ungaphambili senzisayo. Laba mfundisi umsizo uzela. Inyama yethu yaziwa uJesu akekho omunye umuntu oyise. Oh, yes, Jesus. Yena wasinoqobo lwethu. Dwala lemfihlane. Oh, yes. Jesus Christ. Yes, Lord. Oh, yes. Wangikhipha odakeni. Wangiphala